Ngizobonga kakhulu amandla la ekhaya, ngizobonga. Ngisizakale kakhulu, ngihlala ngisizakala la ekhaya. Owesithathu lonyaka ngiza la ekhaya, ngiphila la ekhaya. Ngiye nganenkinga kakhulu kubaba ngeSunday edlule. Ngizobonga manje, ubaba uright. Ubaba uyaphila manje, sasingena i-one on one eThembisa ethu, kukhona umama, sangathenga izinto okufanele siyithenge, sibe sesiyithenga la esitolo Sunday ledlulile. Mangicabanga ukuthi abanye bambona ubaba lana ehle lapha, akazange be right. Ngasheshe ngasukuma, ngambona ukuthi sekuyaphinda futhi lento ebeyimphethe, kodwa ngizobonga amandla la ekhaya, ubaba uright manje, ngihamba naye ulapha yana, ubaba uright, ngithi ngiyabonga. Ngiziyabonga kakhulu, ngizonikhuthaza ukuthi noqala ukufika la ekhaya asebenzise izinto zala ekhaya. Ungahlanganisi, mina ayisekho into engiyisebenzisa ngaphandle kogcobo lala ekhaya. Ngithi ngiyabonga ukuthi ubaba uphilile. Bathi sithenga amanzi amakhulu, sathenga la usawoti omhlophe, kwaba isipiliti, kwaba amafutha a-ready. Kwase kuba isinye isigubhu bekufanele ukuthi asiphuze ngoba ubevaleka bese abe collapse, uthola ukuthi uyama kakhona ukuhamba. So manje ube right. Waphuza lamanzi lawa, wafutha futhi endlini ngalesipiliti nalamafutha lawa, waba right manje, u right ubaba. Uthe saphuza lamanzi izolo, uye wagabha ubaba, wagabha emini kade ephuzile ekuseni. Bengivuka njalo ekuseni ngiyamphuzisa, uye wagabha, ngathi hayi, iyaphuma manje lento, ngathi hayi, wayasho ubaba noma mpostoli washo, ngathi come out in the name of Jesus, wagabha, ngathi come out in the name of Jesus, and uphinde waphuza namhlanje, akazange agabhe namhlanje, and nokuphefumula usephefumula kahle, uright. Ngithi ngiyabonga phambili ngogcobo likababa umpostoli, kuyahlaleka la ekhaya, ngiyabonga. I want to thank our Apostle Ibn Hof and Mama Prophetess for what they are doing in our life. Since I was came here, it was last year, but I see wonders through this ministry. And I want to thank the whole congregation for your prayers. And we must believe for what our prophets are saying to us. We must believe and obey. Then we will see the kindness of God. As I'm saying, I'm doing a plumbing and construction, but I see wonders this year. As I'm saying right now, I built my house only 3 weeks. Now it's almost finished. For that, I thank God. Shalom. Ndigule kakhulu kakhulu, hayi kancane. Apha le sonto indisindise kakhulu ngoba bendaqala ukusebenza ngo-2000, ndazophelelwa ngumsebenzi ngo-2023 ngendaba okugula ke phofu, ndilahleka nje, ndisuke ndizosuka e-Ivory, ndigibela iteksi e-wrong, ndizowa eJoburg ngongazi, ngiphelelwa ngumqondo. Kodwa ndithe ndisawufika apha esontweni lika Ebenezer Ndlovu nomama Madube, hayi, ndaba wrong, ndaba strong, ndisebenzisa iintsebenzo zalapha, itswayi, amanzi, ikhalenda, ioyile, imithandazo. Nabantu ebebengabangani bam bandilahla ngoba kaloku sendiyasonta ngoku, ndenza izinto eziright and ndiyalithemba isonto, ndiyafutha, ndenza yonke into ekumele uba ndiyenze apha esontweni, kangangoba ndinamandla nako, ndiyazithemba. Noba ndihamba endleleni ndiyazithemba, noba umntu angandizonda, ndithini, andithethe athini, andinandaba ngoba ndiyathandaza, ndiyakhuleka and ndiyafutha. Noba ungandibiza ngani ngani, ndiyazi mna ndithemba lam yini, isonto. Oko nje ndiphila ngesonto. Amanzi esonto akhona, usawuthi ukhona, ioyili ikhona, ungandibiza ngenja, ungandibiza ngani, uNkulunkulu ukhona. Ngiyabonga.